Ngiyanikelela abantwana benkosi enkulu yakithi uhlini bobhala. Ngizabonga futhi intombela wasedumelisane ufundele ukuthi basingisiza. Isandulelo sesihlabelelo somthandazo wesabatha. Isihlabelelo senkumbuzo yezizukulwane. Senkumbuzo yokuzila. Inkumbuzo kaNkulunkulu. Ungano Jehova Manazaretha. Wanda business Nazareth. Ezana umuntu. Uyositshela. Ukumeliza yakhe. Aphumela phezulu. Bese ngicela nalabo abafika. Yonke into abafika bayenza. Bezala. Abangayikhulumi abantu aphakathi uNkulunkulu abaphumelisa wonke abakristayo. Esendebandla laNazaretha uNkulunkulu ambusisa. Ngiyazi ukuthi abantu balwe bengamsebenzi. Balwe ngaphandle. uNkulunkulu azabusise abantu basekhaya lempumulo ngalokudla abahlale besilethela bona la. Lumaya bahlale beletha la. Yaphekwa udla basebenzayo. Kuthi nabo bonke abantu ababengazibona la endlini. Sibusisiwe usanje sifawulisa ngokuyila. Amen. Abanye bake bathi ayikho lesikalo umphefumulo. Yiphe khona. Ayishanga. Akubabheka okwenziwa umunye. Okuthokozisa ushebe yenza la uzithokozisa ushebe. Musiyami bayaka bafana ngithanda
ngiyacela Mnumzane Manila anoyimisela ithandane ihloniphane ngempathe kabi ngithi Nazaretha elungile kabi amehlo yodwa nje ayakhuluma ngibona inhliziyo ngaphakathi kodwa amehlo yodwa ayakhuluma inhliziyo ifisana yafisa ukuthi ngiye ngikhathi zonke abantwana boNkulunkulu bakhona lento bona ngakhona kahle hlale phansi kulungisa babasho njalo namhlanje abantu bayagula bakhona ngale ndlela engazibona sho kanjani ufikela bonakala la umsebenzi isiwenza waze kwafika imoto zaningi la bezopheka abantu uthile bonakala fika izifaya fika ama-ambulance ofika kodwa ngoba nina noNkulunkulu bantu befela seniqede konke ebadinga khona kusemakhona ngibuye ngixakeke manje ukuthi amanazari asaba njani athi inja iyangena enesubini ubona ukuzinja bangena esubini kuzwa kanjani angaze nibona ziyahamba lebusuku nazo ziyathanda lelithi mina ngitholayo kodwa zithatha ebusuku zona zingene ngaphakathi ngiphuze la ngoba konke okukhona nomsebenzi washela elinye ilanga sibaba omkhulu hamba nabantu usethi ubaba omkhulu khona abantu abakhalayo emzini waseMpuza khona abantu abakhalayo la ake ngithathe ngaphingi namaphosholo ake ngibila basebemake la bayamba nawo kuphuma inja ngazi ngoba nengane yakhona yini iqinso umnyazayo ungazwayitha sokuyini zaphuma iphila waseyithatha ubaba omkhulu wayobeka la ile yakhona zakuqhubeka nempilo ngiyaqala masenithinja iyangena yena yayingangeniswa yithi yayingena leyanja bafika futhi abefundisi omkhulu sazi nobani bezobi ukuthi namba abezinja bazocela ukuthi bahlole ukuthi abekho nanto abasele ngaphansi kwenhlabathi lapha ngasengithi mina kuba abani phela abantu baphumile bonke abaweyili kodwa ke hambani bona bathethe bayifakile ukuze bayipolise ngoba vele ushabe usebenzile wakho umsebenzi basebeyifaka ke oyifaka ke leyo ndlela yayo thimulo aphuma ngathiwa ngalutho ayikho inyawo shembe emhlabeni uyabona nalaba abakhuluma kabi ngami abangazi ngabaphi yaphi inini ngazanzo nina-ke nina nimdayisayo futhi ngoba kusuka nina nanohlangana ney'bumbuzi ake nikhole bakhona bala banana ngizowisa bathi
Wemana ningafani noJudas. Judas wayedayisa ngenkosi yakho uJesu. Etsheliwe uthi wena Judas mina ngena ukukhoba ngenazo kodwa. Kodwa ngihleli alizenzile nje ngesimesodwa. Ningafani noJudas. UJudas wayedayisa ngenkosi yakho uJesu. Itshema iseyidayisiwe sithengiwe ukuthi bamnika leyo mali awunika yona. Imali mayisikuyena. Wasengazi uzokuzenzani. Wathi uzama ukupha abantu bathi abadala ngasifuni. Wathi uJudas lo esedlala ngadayisi. Hayo le mali edayisela uJesu. Manje wena mawudayisa ngapi? Ucabanga ukuthi inzuzo lapho uyizana. Baningi abantu osamba nabo la. Abahlali bengiphika. Kodwa manje bathatha isibhobiza kumina. Hayi. Ikhona ibutho. Elakela kuthiwa ungangezwe lakhe umlungwane okuthiwa udaba wokusutha. Ngokusutha kuyamdaka umuntu. Mina ngilila muntu. Kodwa baphizwa ngiphula ngapha nangapha. Kodwa bangisukeli usuka kumina. Ngeke ngitshela ngesabatha eliya. Kanti uhlulane umuntu uthi mayebona naye usenomoya. Usengaba. Abetha kwabantu. Ayofuna bakhe. Angeke sizomsayilo abamkhulu. Ngoba nje bakuzokhipha ibusiso mangungosayilo abamkhulu zakungaphethi lutho. Uzothi uyiwe izinto ezikahlangana. Uyashaya ubombela ngokwenkosi. Namanje basafika bacethethelelo abathi ukubhombela kwangekudluleni. Abasha ubhombela basafika namanje. Ngoba kuvalwa ngehlahla ushembe mayeseqaleni siqale sizulu lesisuka kuwe nuni. Uzofika isidlo sesine. Umuntu mayesisuka kumashisa impepho ezilotana kaJulayi. Atshele emakhethini ayo mabi angangeni kuyena. Ezinalawo manje azokuyabenzisa into eqondile phambili. Ungangithiki. Ngoba ngeke mina ngimekhona. Iyo mamina. Ungafani noSimon Petro. Ukwathi uJesu wayekhuluma nabo wathi wena Simon ngomphela kathathu ikudla kakhaya wathi uJesu cha. Wathi Simon cha Petro yacha Jesu. Mama efuna wena ngokulalelithi. Wena usulala phezulu. Kodwa safika ke leso sikhathi sokuthi manje naba sefikile ngaka uJesu. Leso sitolo sesasibona wayibona Petro. Isiyakamwe intombazana nje ayinalo mkhulu behamba naye. Ngimjwayele mhlala ehamba naye. Uthi Petro cha, kanti wayetheka ndofala ufona noJesu. Usethi uPetro cha nje ecala nkosazana. Uyangifanisa.
hayi akumina uyalifanisa ithi nkosazana cha wena impela ngapha hayi mntana mangifanisa angiwazi lo muntu waphika umuntu emazi kade bedla naye ukudla etafuleni behlala nabeshumayela naye kodwa ngeyela ngabogcina wamphika mayesemphikile uthi uJesu wena Petro uyomphika kathathu iphupho ngakade mayesemphikile ewokuqala ngakade futhi waphinda wesibili langakade uJesu wesithathu wasekhaya iphupho ikiliki waseyibuya imemori madoda iphika into engiyaziyo ukuthi uyayazi ngangithe ngiyofanele khona ngokuzama Nazareth uma alukho lomshosho ukhona lokuqonda lefundisi ukhona lokubongeli ukhona lokushumayela ukhona kube yini siwafana izini yakho Yathanda mina uyikonza
thanda imali. Hawu njalo kusemakhosi. Hawu. Siyazi. Siyabula wena ungabhaliya. Shaba lenziwe ubula mehlo. Abonikala banzwele. Aliyamkhipha esendweni. Aliyamkhipha ezulwini. Aliyamkhipha ekolweni. Ngoba sezela ngikholwa abaningi thina sebazela imali. Kunjalo kusemakhosi. Sonke sinjalo. Kholopheni hayi. Kanti incwadi ethi indoda yodlithukile. Yodlithukuzana. Amen. Ungcwele. Sithiwa uyabona le bantu elitsele emabandleni. Esengayila. Hey. Kuthiwa nidlamalahla. Amalahla odwa. Nifana nabathengisi. Mawunikele isizwe wena kanikelele ukuthi aphume esibutini sethu isosizi. Nawo ayinamandla wena ukuthi umuntu esibutini isosizi. Ongcono ukuthi ndawo ngobulambile. Sayibona ntabongela abantu. Ithi noma ngiyathanda mina ukukhonza. Sosizo. Izeyivumi. Iqinisile. Umuntu mangavuma ngenhliziyo. Ungaba phambi kwakhe kusukela ekuseni u6 ntambama. Bayinhliziyo yakhe ingekho wena beyakuzwa ukuthi noma ekuzwa kodwa ayokulalela. Ngoba khona abantu abadalelwe ukuphikisa. Noma umuntu eyibona ukuthi imhlophe kodwa manje ayiphikisi imhlophe. Mina ngumsebenzi ngiqondile. Yazi ngiyafisa mina makholwa. Ukuthi sincenge oshebe namakhethe semakithi. Basiphendule inhliziyo zethu. Ziyo yilokhu abasithuma besisuka emakhaya bethu sibakholelwa zibe yibona. Bese besiqinisele noma nembeza. Abaningi baphendula nembeza. Lento kuma uTikTok nje ayisuki laba bantu isuka kumina. Esenzenza iTikTok kade nazo lento iphini. Uthi umbulu wami inyanga ezini mabi kaba amaphekula asakile la wathi ngcono kamuntu ovela ejisini la na indlela yami. Ngoba lo usalela usazoba impethu uzohlupha. Uthi ngoba ngizalayo asinyazi isisiku salele. Iyalimaza. Uthi umfundi zisozisele. Lento silokukhanya kahle kwenkanyezi. Inkanyezi ifana nedayimani, indishisa umbalabala. Uthi la ifela ngamathi isele inkanyezi. Ngoba zama ukucisha lokukhanya kwenkanyezi azange kodwa cisha. Lokukhanya kwami phambi kwenu baNazaretha akake nikozini. Nkosi yamakhosi. Sengihlulekile mina ngokwini. Ngoba phakathi kwenu bona babethithana lezisitula. Kunjani baba?
Kodwa ngibona namanje sihleli nabo. Salungile icala. Namanje sihleli nabo. uNkulunkulu ukukholwa njengomhlanga usemanzini ngoba ulandela amazaya ngakhona bayaphendula ngala kuya ngapha. Awuzazi udwiliphi. Jabula wina. Uthumela sabe. Njengoba uStana. Sizolungisa umphefumulo. Uthi egcine yini? Uyithola indawo ezibili. Amen. Oh, yeah. Sizobhala amagama ethu incwadi yokuphila. Amen. Asingathi sesifikile ekugcweleni. Bese sizokuvuma ukuthi sisengcweleni. Nina amanazarete amangani ngokuphelele. Uyabona nje abantu abangaka ngeke babe khona bengayiboni le. Balapha nje bayabona khona into khona. Amen. Oh, yeah. Amen. Isangibonge kakhulu inkosi namakati. Nkosi yamakhosi. Ngale nkonzo kade ngiyinike yona ekuseni. Kufanele njalo makulezi zikhathi inkosi yamakati ithole inkonzo. Nenkosi uqwabe. Uqwabe ungcono ukhona umkhosi wabo bakhona bese iphathi inkonzo. La banomzana noma lamakhosi abayinsika ngeli bantu baningi ngabo laba bantu. Nkosi yamakhosi. Bake bamekatolo abantu bebele mina. Namhlanje sikhulekile ibandla lethu. Bonke lamakhosi onke-ke ayekade siseka lapha eyinkantolo. Nabefundisi bonke abesiseka eyinkantolo. Nalo lonke ibandla lakaNazaretha. Ningavumi uMaNazaretha uSathane ungene ebathini. Sibonge njalo izwe lamakati nobukhosi bakhona. Ngoba ubabamkhulu wafika kulona iqadi elidala ngazi iliphi iqadi lalingaleso sikhathi. Ezofuna indawo yokukhuleka nabantwana bakuNkulunkulu. Bafela bona lemakati. Enkosi bamakati waseyithola indawo. Nangilesi kuyona namanje inkosi bamakati. Manazareta mashe lo muzi wasebuhlini waprofeti wabosho. Wawungekho lo muzi. Kepha lo muzi waprofeti wayibona bosho. Waqala waprofeti bakamkhulu. Uze ushembe. Baprofeti. Abawakhuluma mangosho, bakhuluma into yenzeke. Into eprofeti ushembe ayishabalali. Ukuba ushembe kuyenzeka ukuthi baprofeti amanga ngabe lo muzi sokuthina wona. Lo muzi esebuhleni umkhulu ilanga. Bakhuluma kakhulu ngawo. Wathi bantwana baNkulunkulu le ndawo esikuyo isincane esindawo ndaba.
Kodwa ngisazohamba ngiye ezulwini. Ngiyocela uNkulunkulu asiphe enye indawo enkulu kunalesimanga. Oshengela ilanga lokuphuma ezulwini. Abekhuluma noNkulunkulu. Ebedlulana noNkulunkulu. Emva kwesikhathi esincane kade nomdlulisi wey'mbili. Ekade ethele indaba esincane. Wasekweza watshela ukuthi impendulo seyitholile kuNkulunkulu. uNkulunkulu umphendulile wathi ikhona indawo eshona eZosephini. Amen. Uthi seyehlile ezulwini iyalenga ilengamaketa ngamane kodwa asazi ukuthi uyaphi. Ngamehlo uyasezulwini uNkulunkulu wayesethi thina kwashembe sesivolela wewe lapho. Sesingaphosa itshe lifile. Wakuchaza lokho. Uthi singaphosa itshe lifike. Wakuchaza ukuthi leyo ndawo ayikuthi yakuna lesisuka Kristu. Ufundela incwadi lapho Sambulo 4 verse 1. Siyazidinga izunga. Ufunde bamusithulile. Emva kwalokho ngabona. Bheka-ke umnyango uvulekile. Ezulwini. Nezwi lokuqala engalizwayo. Linjengelecilongo. Likhuluma nami. Lithi yenyukela lapha. Ngikutshengise. Okumele ukuba kube khona emva kwalokhu. Masinyane ngabona umoya bheka. Ngabona umoya. Bheka isihlalo sobukhosi. Sasimi ezulwini. Nohlezi phezu kwesihlalo sobukhosi. Ba. Ufuthi esasesukile ezulwini. Umuzi wasebuhleni umzala. Lo wayezofika ebuhleni wayehleli kusisihlalo sobukhosi umkunyaka izolo. Oshembe bayilungiselela into yabo. Isikhathi sikhona ngoba konke ukubona konke futhi kungowabo. Njengalomuzi wasebuhleni walungiswa kudala. Wasekwaba mkhulu ewukaka lo muzi. Kuneyikhonkwane lo muntu. La ifika nje khona umhlaba usathambile. Bese kubhale unyawo lakhe. Wonke lo muzi kusuka ezantsi lapho kuzofika naphezulu. Kuneyikhonkwane. Ezama ngoba bamkhuthu umhlaba abantwana bakhe. Befica usizi bese bekhuphukela. Amen. Nisiphelela namhlanje ngoba phela yila asibeka khona baba mkhulu siyawusuka kulowa muzi esasikuwo. Ukhona umuzi asilungiselele wona. Khona yiwo lo muzi usasulungiselele uNkulunkulu. Amen.
ukuthi kuyohamba isikhathi bese sifika kuwona sikholwe. Uyazi lemhleni yonke into iyenzeka. Siqale sayihlangakazi. Saba nenkinga enhlangakazi. Ngoba singamakholwa asiyona impi yomubi. Singamakholwa. Sasibashiya nayo indaba. uNkulunkulu wasivezela intaba entsha eKhenani. Namhlanje eKhenani sikholwa khona, sithandaze khona ukukhuleka kwethu. Sikhutshwa ngokuthanda kwethu, sokudla ngokuthanda kwethu. Akekho umuntu esibangisana naye le ndaba. Naye lo buzo sebuhleli kunjalo. Ufunde Isambulo 21 verse 1 to 5. Sayazidinga uma usithole baba Isambulo 21 verse 1 kuya ku 5. Usekhona mkhulu? Ngase ngibona izulu elisha nomhlaba omusha, ngokuba izulu lokuqala nomhlaba wokuqala kudlulile nolwandle alisekho. Qhubeka baba. Nolwandle alusekho. Ngabona umuzi oyingcwele iJerusalema. Ngabona umuzi ongcwele iJerusalema elisha uvela ezulwini. Wehla uvela ezulwini kuNkulunkulu, ulungisiwe njengomlobokazi ehlotshiselwe umyeni wakhe. Ngomancane baba. Lobuzi kuthiwa owawulenga phezulu emkhathini ngamaketa ngamane. Bathi oshembe sesibonile saziphile lapha. Uphela isikhathana esincane wasithi hayi sesibonile thina boshembe ngamehla sezulwini uyowela. Layo khona sesingaphasi ithi lifike khona. Echaza lo muzi wasebuhleni. iJerusalema elisha. Ingakho umkhulu wamoto uqamba lokuthi athi sebuhleni bokuphakama. Thiwa ulungisiwe njengomlobokazi ehlotshiselwe umyeni wakhe. Ovela ulungisiwe lo muzi, ulungiselelwe thina, ithina bayini. Kubeka baba. Ngase ngizwa izwi elikhulu livela esihlalweni sobukhosi lithi, bheka ithabanakeli likaNkulunkulu likubantu, uyakuhlala nabo, babe ngabantu bakhe, yena abe uNkulunkulu wabo. Ithabanakeli likaNkulunkulu likubantu, uyakuhlala nabo, babe ngabantu bakhe. uNkulunkulu nabo. Amen. Ithabanakeli likaNkulunkulu likubantu, uyakuhlala nabo, babe ngabantu bakhe, yena uNkulunkulu abe nabo. Amen.
babe nabo abesule izinyembezi emehlweni abo abesule izinyembezi zonke emehlweni abo. ukufa akusayi kuba khona Ukufa akusayi kuba khona, nokudabuka nokudabuka, nokukhala nokukhala, nobuhlungu nobuhlungu akusayi kuba khona akusayi kuba khona. ngokuba okokuqala Okokuqala udlulile. udlulile. Wayesethi ohlezi Mababa asisule izinyembezi zonke emehlweni abo, azisule zonke izinyembezi emehlweni abo. Ukufa akusayi kuba khona, nokudabuka, nokukhala, nobuhlungu akusayi kuba khona. Ukuqala kudlulile. Wakhala mhla sisuka lapha ngoba kwalala amadoda laphaya. Amadoda mhla sisuka lapha, lile sasuka khona sizana. Manje ithi incwadi izinyembezi zisuliwe zonke emehlweni abo. Ukufa akusayi kuba khona, aseyubulawa umuntu, asesiyofa nje ngokuthanda kwaNkulunkulu. Ukudabuka nokukhala akusayi kuba khona, sesiyohlala sinamelana nje ubusuku nemini. Ngokuba kokuqala kudlulile, sesiseJerusalema elisha, la wonke umuntu, bonke abantu abakhona bethokozelana khona. Kubeka babasho 5 ina. Wayesethi ohlezi esihlalweni sobukhosi Wayesethi ohlezi esihlalweni sobukhosi, bheka ngenza kube kusha, bheka ngenze konke kube kubi. kube yusha. Loba ngokuba lawa mazwi Bheka ngenze athembekile. konke kube kusha. Loba ngokuba lawa mazwi athembekile aqinisile. Loba ngoba lamazwi athembekile aqinisile. Wayesethi kimi sekwenzekile. Sekwanele mkhulu. Ba- Wayesethi osesihlalweni umkhulu nyanga yezulu, bheka ngenze konke kuba kusha. Isemzini wasebuhleli omusha, iJerusalema elisha. Wasithi akulotshwe leyo nto, uba lamazwi lawo athembekile aqinisile. Yabona leyo nhle la, akho umuntu onganisusa athi indawo yakhe. Le ndawo iyisibusiso esehla sivele ezulwini. Ase amakhosi amakadi ayavuma athi hlalani la inkosi uNkulunkulu. Le ndawo sikhiphela ngamali, kodwa ubukhosi basemakadini bayanikela ngale ndawo ngey'nhliziyo ezimhlophe. Thina singayonikela kaNkulunkulu, singanikela ngalutho. Uthi labantu abanikela bawubuthande lo mNazaretha, wena onganikelanga ngandawo ube inkathazo esontweni. Uthi ubhombela abantwana bakaNkulunkulu, uyohamba isikhathi banikhiphe laphaya. Uthi ubhombela uyohamba isikhathi banikhiphe laphaya. Bese thina umkhulilanga, athi le ndawo isincane esikhonzela kuyona.
Sezohamba ngokukhuluma noNkulunkulu uncenge ukuthi uNkulunkulu sisize ukunike indawo le ndawo esikhozela msincane. Uthi wasephendula kuthiwa hayi uNkulunkulu wasephendula ukuthi hayi seyifikile impendulo ithi ikhona indawo iyalenga ilawo maqeda ngamandla isemkhathini kodwa asazi welaphi wasebuye shintsha thina bohlobo sesibone ukuthi welaphi sesingaphosi into elifike kuyona. Amen. Ngoba umkhulu uprofeta ngale ndawo umkhulila uprofeta ngale ndawo. Thiwa lapha uphuma ngenkosi yesithathu lapha ya nizika umkhulu inkosi yesithathu umkhulu nyanga izulu enaphuma naye lapha ya. Wase niphuma ke nizala fundela lapho Genesis 12 verse 1 to 3. Musi yangeni jemalami uJehova wathi kuAbraham, phuma ezweni lakini nasezihlotsheni zakho nasendlini kayihlo uye ezweni engiyakukhombisa lona
engiyakukhombisa lona. ngiyakukwenza isizwe esikhulu Ngiyakwenza isizwe esikhulu, ngikubusise ngikubusise, ngenze igama lakho libe likhulu yenze igama lakho libe likhulu, uyakuba wena ube yisibusiso. ube yisibusiso. 3. Ngiyakubusisa ngiyakubusisa abakubusisayo nokuqalekisa, nokuqalekisayo ngiyamqalekisa. nokuqalekisayo ngiyokuqalekisa. Yonke imindeni yomhlaba iyabusiswa kuwe. Yonke imindeni yomhlaba iyawubusiswa kuwe. Ngiyabonga baba. Nkosi. Nebala-ke kwenzeka njengokusho kwakho omkhulu uBhumela, baba mkhulu. Ingakho namhlanje sihlangane lapha emzini wasebuhleni. Ngoba futhi ayikho enye indawo engasenelisa noma sanele njengale ndawo esikuyona namhlanje. Namhlanje igawu la zikudeda ngendlala. Indawo iyasenelisa ngoba ibandla ikhula usuku ngosuku. Ngoba kuJulayi nje baningi abazoduka. Kulo muzi umkhulu wendlela uthi umuntu uyaduka. Ngomunye uhlangana naye la ngasedamini ebhabhadisa ethi umateksini. Uyazi uduswa yini lo muntu ethi emateksini eya ngasedamini ukuthi le ndawo hamba kuyona ingcwele. Phela uma usuyitholile ibusiso uhambe uthi endaweni la usayiyona ugithi isibusiso enhliziyweni yakho sitholela ekhaya. Sizayela umshumayeli lo moto wembhoko obamamezelayo abadukile. Ngokwami abantwana bakho ngifisa lo muzi ube mkhulu ube muhle. Ngiyakhohlwa ukubonga kakhulu kubanikazi balo mhlaba abasinika le ndawo enkulu kangaka esenelisayo esenza izinto kubona ngokuthanda kwethu. Uyabona le ndawo le baseza ngeke igcwale asebaningi abezayo ngoba ayikho into esikhona emhlabeni ngaphandle kokunazethu. Ubona bekhona bengena ngapha bengikinyela abana ngapha phela into ephilayo bale lokuyiphathisa kancane izama ukuqeda ukuphila. Mina-ke ngeke ngiphanjele ngoba abanikazi bayo bathi ushembe phezu kwashembe kuze kuyofika ezulwini. Manje sokuyidlalela nje uthela amanzi isifuda awuthi uyazama. Mina ngumuntu obongasho. Yabona lento uma wayibhekile yakhiwa yasekelwa yabunjwa yasiloko emagadini. Uyabona njengoba ila emagadini inkanyezi eyawa phezulu wazasuka belungu baphesheya bethi ukuthi abazobe ukuthi wele yiphi ngoba yabonakala ukuthi wele e-Afrika kodwa KZN
Ngase beyibona lenkanyezi ukuthi iwele eNanda emzini wasePhakameni. Wase kuthi ofisi bakhona bawolela ngaphesheya kabheka bezayo. La khona inkanyezi ikhona ePhakameni ikhona lapha bezayo. Mayisiwile ke lenkanyezi ngoba yawayikhathisa eminyakeni eminingi eyadlulayo. Wabese ekhothama ubaba mkhulu kwangena umkhulu ilanga. Mayesengenile umkhulu ilanga. Webabhabhathisa bonke abantu. Mangabe bebhabhathisa. Kodwa mhla ebhabhathisa inkosi yamaqadi wathi ngitholile inkosana lo Nazaretha. Igama elithi inkosana lisho ukuthi umuntu ophethe zonke izikhiye zalento ayiphiwe yona noma zalelo cele. Asikhothama ke inkosi endala yamaqadi esala le nkosi ekhona. Base ifike ihlanipi namahuzi namahumusha. Ikhona ke manje sikhona lenkosi esinayo. Sebezenzile izinto zokuhlakanipha. Umhlaniphile Shembe. Shembe iqile likwazi ukukhotha emhlanje. Sebehlangisile ke emahumusha lawa athi ubaba wami esekhotheme akuze kuba khona umlindelo. Awuze kuba khona umlindelo kanti ubani usho lokho? Mina ngikhona ngimdala nje. Ngitshelwa ngase yamdabukela umuntu olwana lento. Ngoba lento iyolwa naye ilwe nezingane zakhe. Kabe gcina silimaza nesibongo sonke sakubo. Seyihlanganisile ke ihlakaniphi zasemhlabeni kanti lento uyabuya nayo ezulwini bankulu akuyona nasemhlabeni. Namanje bakhona abasahlanganisa itulo kodwa ngeke baphase ngoba le ndawo yona le emhlabeni yasezulwini. Yaseqhamuka inkathi sebehlanganisile amahuzi namahumusha. Nohulumeni ekhona phakathi. Mina ngingedwa mina ngiyezizwe. Asebethatha ikati inkosi yami le ngiphethe nami ngiyiphethe futhi. Thatha ikati balibeka emsileni. Umnikazi wayeceke, umnikazi womhlabathi bambeka egcineni. Base bebeka ababo. Iprogram yabo. Nangavezelwa nina babeyazi bodwa. Akukho okufihliwe ngekuvela kwasekuvela. Wow. Wala lo mnazo umhlaba uthi mnazo umhlaba awuzobheka laba bedunga ukungcwele. Fike ngasadla inkomo zamuntu wagibela esiteji lapho. Athi inkosi ezolandela la unyazi lezulu ukuthi uShembe.
bephika waphenduka izisu bahudela amabhloko noma ukudlala kuhle ngibonile ukudlala khona manje sabambekile salinde ukubathini laba abazobhekela ukuthi abantu kufa abantu akeniyeke benazathi ukuba namanga futhi akeniyeke benazathi ukuthi umuntu ungagunyaziwe ukuthi khuluma neyidathile khuluma neyidathile umuntu akahambe ibanga alikalelwe ungathi mathiwa msana ukushutha lina abantu banamhlanje baphupho kabi anele ukushutha isidumbu emgaqweni seswe imoto angazi ukuthi labantu nishula ngisho abagcotshwa bemkhonza ukuthi msana ukushutha ngishutha ngengane asazi ukuthi okamaphushembe bayimkhuza nikhuzeke akenikwazi ukuyiphatha kubantu abasha ingasho ukuthi noma yini Amen. bese ngithi kulaba kade badlala lo mdlalo wakha iManisithi bese sibabusisa ngibonga futhi sithi sivakashelwe nguSathane Moyelo naye ukugcina nina into sizobusisa phakathi kwabantu abankulunkulu khona abantu abambi bathi kusekhona abantu abawuthena abagqitshwe inhlabathi baphumela bawu-7 bathi khona abawuthena basephansi inhlabathini bakhona ney'ntatheli njalo bakhuluma ungabi namanga uyekholwa yini into efanele yazi noma Nazaretha amafoni enu nanothengela ukushutha izinto la bese ngithatha into zokunjalo iyamanga injalo nisa kulabantu niyakhona yini ku TikTok ningadayisi ngomzimelo into mayikho yafihlwa Amen. manje nina anginazi ngokushego wali mutakuziphi iyona wasazama umgeza masina sizogeza siyazama ukugeza alifuna ukugezeka ake kuthiwa mabethe bagcotshwa kungashuthi ake sibe munye abantu benkosi angimfuni umuntu othi mayekhuzwa umuntu omgcotshwa athi loka kwenziwa wathi angizile ngoba kushela ngifuna zonke ngasile abashumayeli abafundisi abavangeli abakulungisa wena ufike kuthi uphendule ngifuna into eyiqondile hayi hlapha manje abafundisi babantshela msana ukwenza into ethize ithangizile kubona yahlupha-ke umngane esontweni nafanele kube nomfowethu sokuthi ungamnomngane umngane uye nokufakela ukuthi mayenza okumnyama nawe umlandele okumngane kube umfowethu mayemnyama ngoba emthathe mfowethu le ndlela ohamba ngahambi
ake niqonde ukuthi kumele kuba la ungathi makwenzeke into ebuhlungu sisacabanga ukuthi mina-ke mhlala ezingane lezi seyigqitshwe inhlabathi kufika umfana la isiphumba uzongibekela ukuthi baba udoka selone phezu kwabantu bacindezeleka abanye ababonakali angibanga nginophuma naye ngabe lathatha ukhiwa sigitsimela lamkhulu ngasho begitsela lamkhulu funa agomba khona athi mkhulu ucela ubambe umphefumulo yazi ithi lento ithi okwake kwenzeka kuyophinde kwenzeka yake kwami lento udonga dilela phezu kwamakhosazana azange umkhulilanga lokweshula ngapha nangapha bambikela babesethi nayi bambeni impethu yawo ngibikile ilangweni mase ngibona bafuna bephila kama njengalabo abambile ukufuna konke bephila amen akukho okusho sizokwenza thina senza into ayivele enzile akukho sifika nabo kodwa konke kungubashembe ubekaqhamuka nabo babamkhulu esuke entabazi okwakhe akashintshile ukuthi inkosi inibusise Nkosi busisile ngizwile sizovala inkonzo yethu yamanje ngesihlabelelo sama236 236 sicela umshwana wethu wasesambula sona sihlabelelo inkosi ngibusise Asibonge inkosi kwaba kokubethu kwaba inkosi nezizonke shabo ngcwele thixo wezulu babona bakho bevela umakhaya ngamakhaya akhumbulana nomhlaba bazela wonke wosizi abanalethe ngaphandle kwakho bazocela ukuqala zonke inkinga abanazo bayenze lokuphumelela ezifisweni zabo usipha inhlanhla sesenebisiso senzela nje ubungela simene senzela ngekhathi zonke sesiqala ukuphila futhi lethu senze singadingi singesibili kuba into engatshelelo senze ngokuphaza bese kubalala abafuna isizoyise babone bagane abafuna umsebenzi bayithole ngoba abantu abathola abantu abazini bamuke
Welise. Nabahamba bafuna izifika mzalwane. Nabanye izifika zitindeke tindeke. Nabasendana zokuthi benze umsebenzi wokuphatha ngophethe nangokholo. Bese bafuna ngekhampini. Ezifuna ezifundeni zabo. Benza lezi sipilona libe nothola libiseke manje naphakathi amen.